Hi guys, welcome back to Nathan's YouTube channel. If you're new here, the beautiful face on your screen is Nathan and the camera. To my returning subscribers, to the Chiefos. Let's just keep going. Oh, guys, a vlog. Yeah, it's a vlog. It's a vlog. Oh my gosh. Yeah, Baba, I'm a chips, guys. Yo, man, something says in guys. Abumlanga go shooting to 10 order. Hayi phela sengicengile yibo. Kathi sengicengile uthavele kwi-vlog sisingasijwayela hhayi. Asishodi ngalo. Hawu njengoba uthi we ha sengathi mhlawumbe nje ade ngikuvlogga mhlawumbe. Wena uyathanda usijwayela kabi uyasithanda kodwa ubuxabane. Uhlele mthethisa lona. Ngimthethe mfethu angithandi No, mfethu. wena uyasithanda kodwa ubuxabane nathi. Ikona right is correct. Umngane right. No mfethu azini inkinga ngaso usisivela kuyilo vlog uthi oh ha. Manje mfethu angifuni ukuthi ngamforce ukumfaka kwi-vlog ngasho Uzobephinda manje ethi manje angifuni ukumfaka engathandi. manje uzoyihambisa kubantu lonto leyo. Aza ma cute. Manje masuvala thini kumele I'm preparing. Oh, you guys are so blonde. So move it around.
vlogger.